bungakanani ubungozi bezinto esizifaka la endlebeni sithi yalalela isikhathi esiningi nje manje izingane seyilalela amafoni ngama earphones kwashawa cima ubungozi obakhiwa ilokho nanokuthi iziphi ezinye izinto engagcina zakha ukuthi umuntu agcine ngezwa emadlebeni. Ubungozi bukhona especially kubantu abasha kakhulu ngoba ibona abajwayele ukuthi balalele umusic okhalela phezulu. Ukulalela umusic ngama earphone, there's nothing wrong with that, but i-volume osukulalela ngayo iyona enenkinga. If wabuka futhi lama device munye usivolume yakutshela ukuthi usunyuse kakhulu. Kodwa still abantu uthola ukuthi umuntu ngaleso sikhathi ufuna ukuzwa kaphezulu kwalokho. So uma ukwenza lokho for isikhathi eside kugcine kudamage indlebe zakho ugcina ungasezwa futhi endlebeni. And into ebhlungu kakhulu ukuthi that type of hearing loss isuka permanent. So permanent akukho maphilisi ongawaphuza ayikho into ongayenza ukuthi ubuyisele ukuthi uqale phansi uzwe ngaphandle ukuthi usufakwe imishini efana njoma hearing aids noma cochlear implants kanjalo. So kubalekile ukuthi abantu ba understand ukuthi yes ulaleleni music kodwa nikwazi ukuthi nulalele ngamazinga aphansi ukuze kungeke kube nenkinga yokuthi abantu bezwe. Abantu abaningi ke besides i-hearing loss ngenxa yomsindo kunabantu abazalwa bengezwa. Izingane eziningi ezifinyelela kuthina zifinyelela seno 2 years. Okay. Kuthina uthola ukuthi ingane ayizwa endlebeni. Ingane singayitesta newborn kahle kahle ngokomthetho fanele ngabe ingane emizelwe iyascreenwa iyacheckwa ukuthi ngenzeka ibisethubini lokuthi izwe noma ayizwa yini. Lokho kusinikeza ukuthi sikwazi ukuthi senze i-intervention early. Mesenze i-intervention early sinikeza labo bantwana ithuba lokuthi basheshe bafunde ukukhuluma bakwazi ukuthi babile kuma mainstream schools base bayaqhubeka ngempilo. So esikhathini esiningi bafika kuthina beno 2 years so esekulate akukho okuningi esengakwenza ngokuthi sikwazi ukuthi sibabuyisele ekutheni bakwazi ukuthi bakhulume bakwazi ukuthi bayofunda kulezo izikole. So abantwana abazalwa benjalo kwesinye isikhathi ukugula mhlawumbe umuntu umedla medication emenza ukuthi abe ne hearing loss umsindo nje bade sesikhulumile kwesinye isikhathi abantu abadala into enormal enatural eyenzakalayo vele umuntu ukukhula kwakhe bese eyaphelelo kuzo. Abantu abaningi kabazi ukuthi from the age of 45 Oh, ngathi siyafana. Ujwayeleke ukuthi abantu bacabanga ukuthi fanele ube no 60 kuyaphezulu from the age of 45. Kodwa no 40 wawunini kangaka. Yazi yonke into nje odokotela ngathi bathi mabeqala nje ukuze bephase ethi wobamba futhi. Yonke into iqala kufuthi. Yeah, from the age of 45 abantu abadala can have hearing loss esibiza ngokuthi presbycusis edala ukukhula komuntu. So kubalekile ukuthi unyaka nonyaka umuntu ayicheck indlebe zakhe. Uyazizwa ukuthi usezwa kahle endlebeni zakho kulungile hamba kodwa uyochecka unyaka nonyaka umonithe ukuthi uzwa kahle yini endlebeni zakho.